Isigodo asifani nenkomo yomqhoyiso. Uma kukhulunywa ngesigodo kukhulunywa ngenye inkomo leyo. Uma kukhulunywa ngenkomo yomqhoyiso kukhulunywa ngenye inkomo. Noze nakhohlwa nathola iklasi nje enifike nihlayele khona nifunde. Okay, ngidlule lapho. Isigodo sibulawa sewagana umakoti. Akukho iminyaka ekaleliwe mhlawumbe ukuthi emva konyaka noma emva kwezinyanga cha. Inqobo uma siyogcina ibulawile lenkomo kuthiwa yesigodo yokwenzela umakoti isigodo sakhe. Bese kusuka abasemzini kubo kwakhe mhla ibulewe izodliwa lenkomo. Ngakho isigodo nenkomo yomqhoyiso akufani. Inkomo yomqhoyiso ivusa umakoti emzini wakhe. Uvuswa ngenkomo njengokuba efa ngenkomo kubo kwakhe. Angithi uma ekhishwa kubo kwakhe uphuma kuyena nje engaqhukile njalo efakwe inhloko yakhe, abanye bakubiza ngesicholo ngapha nje komsinga bathi isicholo. Waphinda wafaka ingubo, wabopha ingubo yokulala ihamba la. Kusuke kuyena kuyabulawa lapha kubo kwakhe ngenkomo yomncamo ethi mo imkhiphe kubo kwakhe ayovuswa ngenkomo kubo kamkhwenyana. Okuzoba nalenyongo engagezeki. Angikuphinde. Okuzoba nalenyongo engagezeki uma esefakwa kwamkhwenyana. Uzovuswa ngale nkomo yomqhoyiso afika yenza izaba zakhe njengomakoti, okokuqala ezimbophayo njengomakoti eyilokhuza ngombese wakhe, bese ephinda futhi leyo nyama leyo nkomo echelwe ngenyongo yayo. Leyo ndlu leyo kuzoba ngeyakho umakoti. Ngakho ke bafowethu cha akufani. Isigodo senziwa kubo kamkhwenyana. Uma kuwukuthi elobolweni zafika zonke inkomo zo11 okusho ukuthi kuvunyelwe ukuthi mhla sekwenziwa isigodo iyosuka ngapha emzini lenkomo ize ngapha kamkhwenyana. Kodwa uma kuwukuthi kuthe kunengxenye yenkomo ezosala ngala, okusho ukuthi leyo nkomo yesigodo iyophinda futhi ibalelelo lobulezo inkomo lezi isale ngapha kamkhwenyana eyobulawa mhla sekuukuthi kubizwa lo wamndeni wakubo kamakoti uzobusa kudliwe lenyama le kuthiwa yini lenkomo kuthiwa yesigodo. Zinkomo eziwu2 engafani. Umqhoyiso uyamvusa, isigodo swekade wagana. Njengokuba nenkomo yemvuma le okusuke uma kufika inkomo zasekhaya uqala uyihambisa kuba zinkomo zasekhaya kuyinkomo kamama nenkomo kababa. Le kamama kuthiwa yesibamba, le kababa kuthiwa yemvuma. Le nkomo kababa kuthiwa yemvuma ihamba emva kwesikhathi ayibulala ubaba wentombi. Ngalenkathi eyibulele kuphoqa ukuthi kufuneke meme umakoti nomkhwenyana bezoyidla. Khumbula ke ngalenkathi ehlatshiswa umkhwenyana yathi inkulumo kusuka namhlanje awusahloniphi la ekhaya, usufana nengane la ekhaya. Nayi ilokhuzana impahla odla okunikeza ngayindla kudla usufana nomndeni, usuyilunga lomndeni. Ngisho ngabe kuthiwa ngihlabile ekhaya ngiyokubiza sizobusa ndawonye. Asikhulumi ngamahala njonjo kamkhwenyana, sikhuluma ngomkhwenyana okazi ohambe wophamisa isipunu ekhweni ngoba esenikezwe ubaba wentombi ukuthi usungadla ungilobolele. Asikhulume lo ngejiya ngaphandle, siyazi baba nani ngobuzana. Hayi kunani nina wafuna amaqinzana izingane zelube obuzana nibuza yonke hayi sipokungani manje bakunjalo pho ikuphi inkinga lokho. Asikhuluma lawo bantu labo, sikhuluma la ngesizulu noma ngesintu sakithi. Ngakho umuntu akaqhubeke enze azi ukuthi ungena ehlathini. Mina okwami ngobe ngikwenzile yabo uma kuthiwa nje kufuna imisebenzi yami kuthiwa Nkosembona kuveza imisebenzi yakho oyenzela umhlaba iyothi imiveza kuthiwa walikhuluma iqiniso. Ababeqhubeka bekwenza bayazi bona. Leyo mvuma le imisibulewe, imvuma idayiswa uma ishintshiwe kugaya ukhamba lesicathulo emsamo kuthiwa sicela ukuyishintsha, sicela ukushintsha ngoba inkomo kababa ngiphathi mengasekho. Ngoba kumele kuhambe le nkomo ibulawe ingekababi idliwe. Kumenya umakoti, kumenge nomkhwenyana iyodliwa kuthiwa inkomo yemvuma. Ingakho lezi nkomo zasekhaya ingabuyi nangebhadi nje sokunenkinga le nkomo kababa nekamama. Uma ekamama iphume kuyintombi egcwele, angiyazi lezi ntombi zanamhlanje.
zizodwa uma ngabe kuhlangana abafana, hayi awusakwenzeki manje kube khona ufakazi bokuthi amashidi kumele ecace uthathe kuhlangana intombi, akubona bonke abantu akulungileke. Uma kodwa umuntu eyintombi egcwele, lezi nkomo ezothuza sekhaya uyinkomo kababa nekamama ayibuyi, awuthi ubuxwayile ungibuka la ube naku-YouTube ufike usubscribe kungenzeleka iqiniso empilweni, uzothola okuningi okuqhubekayo, ngoba iqiniso lithi nina lezi nkomo ezu-2 enilokhu nithi nina ziyafana. Uma ngabe sisuke sikhuluma ngelokhuzana ngenkomo le abasuke bethi isigodo, leyo nkomo ukhumbula ukuthi uma kuwukuthi umakoti wakho akakagani, angeke leyo nkomo leyo uma ngabe ingodusi yenzela lo mcimbi wakho kuthiwa isidwaba abakuthiwa njalo isigodo, ngoba lowo makoti unjani.